Khona ophethe lesilungu, lithini lona? And with all his abundant wealth through Christ Jesus, my God will supply all your needs. My God will supply all your needs. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu wethu akukho angenakho. Ingakho iBhayibheli lithi uyikho konke kukho konke. And lithi izwi leNkosi ukuphelela nokugcwala konke kukuye. Ayikho into engekho kuNkulunkulu. Apostle Paul wambula noma ukhuluma ngaleli verse ngoba ebona abazalwane the way abamnakekele ngayo nokuthanda umsebenzi kaNkulunkulu nokubheka abantu abanezidingo. Haleluya. Now uthi ke uNkulunkulu wami, my God, uzagcwalisa ukuswela konke. Akukho uNkulunkulu lapho engeke azavele ngakhona. Niyangizwa, bazalwane? Yeah, in your life na today ayikho ingxenye yempilo angeke azavele ngakuyo. UNkulunkulu ovelayo. Ingakho athi uDavide, "Sengize ngamdala, angikaze ngibone olungileyo esho uNkulunkulu nenzalo yakhe phansi ukudla." After le service yanamhlanje akungabi bikho ukuhlupheka kuwe. Awuniyangizwa na? Akuphele manje ukuhlupheka. Uzoshunyayezwa izwi namhlanje, uphinde unikezwe ngokwesidingo sakho uzokwazi ukuqhubeka nempilo. Haleluya. Bese ususa amehlo kwi-outreach team, bese ubuka uNkulunkulu ke manje, ngoba kukho ngeke uthole kuye. Singaba khona thina for today, kodwa khona lo ngeke azasuke kuwe, ungeza ukushiye. Haleluya. Okubona ulele singakuboni thina, okubona ngale kwenhliziyo yakho engabonwa yithi, ngoba uNkulunkulu wezidingo zonke. Ayikho ingxenye yempilo angeke avele ngakuyona. Mawumile uzovele ngamanzi. Haleluya. Ma ulambile uzovele isinkwa. Glory to Jesus. Oh, amen. Now yonke into oyidingayo manje uzoprovidewa nayo. Ayikho kithi kodwa ikulo osenzile nathi saba yilokho esiyikho. Asilokho esiyikho ngokwethu ukuthi safumana yena. Asimlandeli ngoba sithola utho, kodwa simlandela ngoba is God. Haleluya. Nguyizolo, nguye namhlanje, nguye naphakade. Mamukeleke nasemini athi supply impilo yakho ngezidingo zakho zonke. Ikhona into uNkulunkulu angakwazi ukuyenza? Nothing angakakwazi ukuyenza uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba la kungekho lutho khona ubiza utho lube khona. Izwe elizoshunyelwa manje yiyo ezodala phezu kwesimo, yini ezokwenza ukuthi ungahlupheki manje. Izwe likuhleke kuze kube phakade, kodwa izwe libone ihlupheka kwakho, but uma ususizwi manje khona into enamandla. Neminyaka edliwe isikhonyana izobuyiselwa. Ngeke avuse abantu uNkulunkulu bathekiwe, banakekela impilo yakho bese ufana naye. Izovuma uNkulunkulu asebenze ngakho. Allow God asebenze ngawe. Makuba khona izinto ezikubuyisela emuva after le service, ayinqanyulwe ngegama likaJesu. Haleluya. Awuke amadimoni emindeni, yonke into ehlasela wena inqanyulwe ngegama likaJesu. Ngoba yini ephilisayo? Yini engaphezu kwamandla konke? UNkulunkulu wami uyagcwalisa konke ukuswela kwenu. Waba mpofu Jesu ukuze siqale thina. Ucebile wena, ucebile, ucebile wena, ucebile wena. Usho njalo umhlabeleli, mangikanye nawe Nkosi, icebile kakhulu. Nazi ingcebo izoshunyelwa manje, kushunyelwa ngengcebo. Hayi ingcebo yalelizwe, khuluma ngaleya ngcebo. Thatha ingcebo manje, thatha ingcebo. Thatha ingcebo. Asime ngey'nyawo zethu.